Yabo lo mntana ola kimi ngiyamkhipha ke. Hayi. Yabona kana ungitshela manje. Ngiyamkhipha lo mntana lona wena ngifuna usafare wena. Kana ungitshela manje ukuthi Usiphokazi ubani uzosafara wena. Uzosafaka wena. Akekho omunye umuntu ozokupha umntwana uzosafara. Please ask him why now chithela. Why ke uchita? Angichithi mara ngakutshela athi angeke ngikwazi ukuba nomuntu oyi-one. Why? Njenganini ungitshele nini? Ngakutshela isiko lami. Wena uyahlanya wena yazi uyahlanya. Bakuloyile. Singasho sithi ngowuwe ke. Bakuloyile. Ngowuwe nje okusho namanje ukuthi angeke ngithole umuntu ozonginikeza umntwana. Yabona leyo siphokazi uzokujolela futhi. Manje impethu indaba yomntwana nje ukuthi amkhipha usho kanjani? Ngiyamkhipha. Ungafaka umntwana kule nto yakho. Ngiyamkhipha ufail wena ufail pop wena. Ugcina ke wami nje basewenza He doesn't deserve to be your boyfriend because clearly and I can't do one person when you're not willing to settle like that. Wachita. Hayi. mara usichithi makuthelile mos. Uyachita. Ngichitana nabo siphokazi. I'm sure isigogwane usiphokazi igama labantu abadala. Manje into la isekho kuleyo muntu lo sekuyimi nawe esikhulumayo ke. Yazini nami ngiyofuna ubaba wasekhaya ustraight. Ngizomlahla lo muntu lona. Ngiyofuna ubaba wasekhaya. Uzomlahla but he said he can't do one person. Uzomlahla maka ukwazi ukujola nomuntu oyi1. Angithi sekuvele lo okuvelile manje mfethu uzozama awufanele ukuthi Ngizomkhulisa nomunye umuntu wena uzosafara ke. Angayendi tele sukile ekhaya so ringa crane mfethu. Ngiright ngawe. Mfethu ungayenzi into le. Thingibuye ngiyeza kuwe manje.